elihle. Sibongo kwaMadondo. Ngihlala eSidotha kaNqamalala. Ngifunda ugrade 11 eMthoqotho. Le video le ngidlulisela kubantu abasebasha bangangami nako-thisha ekoleni especially la ngifunda khona. Manje ngoshiwe esikoleni. Ngosheleni esikoleni? Esikoleni ngixoshela ukuthi ngathukwa intombazane yabukisa ngami isikole sonke. Yithi mina ngilona itshitshi. Ngithenga umama ohlolayo. Le ntombazane le inengane. Le ntombazane le mayinengane nami ngabona kuyithuba lami lokuthi ngikwazi ukuthi ngiyiphindiselele ngokuthini ngokuthi ngimthuke back. Okay. Sekwenzekile ke lokho ke yasho kubo. Oh, yazama ukuyibulala. Can you imagine guys ukuthi izama ukuyibulala ngokuthi ngenze revenge ngokuthi ngiyithuke back. Ngoba kube beke omunye umuntu ubezoshaya. So yeah. Ngoshiwe esikoleni ngishela ukuthi ngithukile thwani mele ngibuye nomzali. So mina umzali engihlala naye ubaba wami. Manje ubaba wami akazwani into engasile ngisho njalo. Futhi wathi ngeke aze aqule icala lami if ngonile. So manje ngonile kakhulu. Okushona ukuthi nje namhlanje kuzoba kuphela kwempilo yami. But bengifisa nami ukuthi mina hlahle bengikholela ekuthanini if umuntu efuna ukuyibulala kusuke ngayona isolution ukuzibulala like ngitshela ukuthi kulula. But trust me, it's very very hard if uzohlabelana nenkinga osubhekene nayo. So mina ngulomuntu lo othemediniwe ahlale yedwa. I never thought ukuthi nami ngobe ngicabanga ukuthi ngizibulala. So yeah, shuthi namhlanje ke usuku namhlanje lokuthi ngiyibulala. Futhi like mina asahle vele kade ngifisa ukufa kuyikona ukuthi ngiyigwala like actually ngigwala. So masithiwa kwamanje ngiyafa. Mhlawumbe sengayiphonsa ebridgeini, mhlawumbe sengayiphonsa emotweni or something. But mhlawumbe ntambama around 5 ngizoba live ngiyenza ivideo nje ngiyibulala. Just to prove ipoint lokuthi laba abasuke befuna ukuyibulala basuke benza into right because ukuyibulala kunokuthula actually. So yeah guys, ngiyabonga.